Zigida esigcaweni esinameva intele zingafakiwe. Ngane zakwethu, makuwukuthi oyihlo noma omkhulu benu bahamba emhlabeni bengangenelani bengezwani, bese kuzalwa nina ningayithathi izimpi zoyihlo bese nina niyangenelana niyadlelana. Makuhlatshiwe kababomncane uyi, makuhlatshiwe kababomdala uyi, ungabinandaba ukuthi bengangenelani obaba nobaba omncane noma nobaba omdala. Niqhubeke niyiphilele njengabafana noma nosisi. Ubungozi balonto bula ngokuthi senayenza imisebenzi yoyihlo kwelamathonga nabahlambulula nababuyisa ekhaya. Seniyahamba nina niyodla kwababubani wayengangenelani nobaba la ekhaya. Nibuye futhi nanokudla mhlasimbe nizongena nakho lapha ekhaya. Lonto yakudala ukuthi nina nifana nabantu abadla idla kubi. Kufuna niqale ngokuthi nina nenza inhlambuluko yoyihlo. Nibenzele inhlambuluko noma omkhulu benu ukuze nikwazi ukungenelana, ngoba inkomo esuka ihlatshiwe isetshenziswa umese wasemsamo, okusho ukuthi lento inaneyidalwa zalapha ekhaya. So uma bengangenelani lonto ifuna ninqamule njengomkhokha, ngoba nani ekuzwaneni kwenu nizozwana ukuthi emva kwesikhashana senikhulile bese nani futhi niyaxabana, bese kuphinda lento yayenzeka kobaba benu. Lonto ifana nomkhokha ke ifuna ukuvalwa, ifuna futhi kwenziwe inhlambuluko ivalwe ingabibikho. Ningathi nina ngoba niyazwana kumnandi, yebo kuyinto enhle ukuvala ukhondolo lengxabano emndenini, kodwa kumele nidlule entweni ethi senza inhlambuluko sivala nalolu ukhondolo ukuthi lungaphindi lwenzeke. Ngoba khona abantu akabezwalwe beneyimfundiso ezimbi. Ubaba wahamba ekhuluma ukuthi njengoba nibona nje kungenamfazi wathakatho baba wena omncane, njengoba nibona nje la ekhaya kunje sihluphekiswa umakoti kababa omdala. Zonke lezo nkulumo ezidala inzondo ongenabufakazi, onezinto ongakazi uyibone, kanti kunezinye izinto ezicashile laba bantu ababeyixabanela wena ongazazi, kodwa base benifunza lokho kumele ukuthi nikuzwe nina ngaleso sikhathi. Niqapheleke lokho kakhulu ukuthi kuyenzeka udla idla kubi kodwa ulidle kukuhle. Ayiphuze nzizwa bhema ebhemayo.